Mndeni wakithi eSouth Africa. Igama ngubonga ngwakamkhize ngiqhamuka phansi kwesibani media. Sibhalelwe uSiyanda la wasefolweni. Unenkinga nomuntu wakhe. Ngeke ngichaze okuningi bafowethu. Ngicantsa okuningi sokubona mesilandela isimo. Mndeni wakithi njalo ngishelizisa kuSiyanda. Sesifikile Siyanda unjani mfowethu? Hayi kaphileke bafana njani? Ngiright mngani wami. Nazo-ke bafana nazo-ke. Hey. Kubi bafi. Ngidinga nje usizo lwe nje bafethu. Ngadinga nje ngempela bafu mfowethu. Ngidinga ngempela mfowethu. La kahle nginethekeni bafu. Nginethekeni nje engizwane nawo mfethu nje seku4 years manje. Unyaka wesi4 manje ngizwana nayo. Manje nje lethekeni lena ngiqonde kahle mfethu. Hayi iyangishithela bafo. Yabona nje ingenzela izinto engingasayiqonde yabo. Isishintshile nje. Kuthi ngimsaza ngempama ngimnyanga ngibona ukuthi azini. Osingamshaya hayi. Ngikhululeke, ngirelax ngihambe ngiphume endlini. Hambe ngiyophuza. Nelo njani? Ngiyaphila bhuti. Ngikhona sisi. Yebo. Ubonga lo kade kufonela from isibani media sesiwami. Ubhuti wami umazi kanjani mama? USiyanda ngangithandana naye. So sahlukana uyi-ex yami and angimcabangi. Sisi. Ngi-right uyena. Ukwenzeni uSiyanda lengaka? Cha ngokuyibona kwakhe nemali nje usebonisa ingcono ahambe nabangani bakhe mina ngishiye endlini ngi-understand le nto leyo. Nanga namantombazane uzongitshela ukuthi abangani bakhe mina fanele ngi-understand le nto kuze kube yinini. Mina ngihlalele wona lokho ukuthi uyakwazi ukuba nemali wangithola esimeni sokuthi ngihlanganisa kanzima angimazi ukuthi into ayidinga kimi ngoba ngisho ukuthi nje sasithandana okwami nje naye hayi sengi-right. Lento athi ayibona emqaleni inhloso yakho kuyiphi? Bafu njengoba ngisho sasiphuza mfowethu. Sasiphuze. Kodwa ngiyabonakala vele ukuthi niseniphuza phangeni. Nami ngiyazi futhi kuyikonisa ngikaze ngilibeke la uphuza khona. Awukazi ulibeke cause ngeke vele uye khona. Ngeke uyokwenzani khona ngoba ngeke ufike khona. Ayikho into engiyobe ngiyoyenza. Ingakho ngithi ngizokulinda uzubuye amanyala akho ngize ngwabonele khona la ekhaya egcikeni phambi kweingane zethu. Siyanda. Hayi akakwazi ukuzala lo. Mina ngibona unephutha mfowethu la. Yeah, right uneli unephutha naye. Ngokwenza lento ayenzile. Iphutha lisovwe ngelinye iphutha. But wena ukhombisa ungamhloniphi umuntu wakho nezingane awuzihloniphi. Kanti neniphuza kanjani lapha niphuza lento ilove but iya kanjani emqaleni ngaphela ngicantsa ubhiya usuke emlomeni. Emqaleni ke kwenzakalani? Bafuna uyazi mengabe uphuzile kuyaba naleyo moment ukuthi uba weak. Weak kanjani? Kuyaba bafuna lokho ukuthi ngingachaza ngithini bafu ithekeni ngisho uyibuka bafu intombazane yabo usakhuluma nawo nje mfethu ukuthi kube nalokho nayo mengabe yini ukhuluma nethekeni ngoba unomuntu wakho emshendleni. Bafu kusuke yambotha yasule ucontrol ama feelings akhe lo muntu. Kuyamhluka esikoleni yazo. Nami ngicela inkomo yamali wayibhubhudle wangakazi wayikhokhela lapha ekhaya mase uzofuna imali yakho eyama wami. Uwena nje ubakade wangivula ngoba phela wena uyi-virgin breaker yami. Hayibo ubakade wangivula ungathi hayibo into yesimo sokuthi uzongigibela nami ngeke ngifike ngikhande mina ngikuhloniphe ngikunika umzimba wami bese wena uzongitshotha uzofuna imali yakho kade ubungithenga yini. Hayibo angikuona phela mina lamantwana lana wathenga ngemali wangithola ngifresh mina bhuti yabo leyo mali oyifuna ngiyeke uyinuke. Uzoyikhipha le mali. Uzongenzani uzongibulala? Usongamane ungibulala bese ingane zami ngiyoyitshela ukuthi ngangibulala uwena kusaeli nje. Uzoyikhipha kodwa. Buyisa umqhoyiso kama.